bantwana bamadlozi, ake nishaye, siyavuma, ake nishaye impela, siyavuma, ake nishaye, siyavuma, ake nishaye impela, siyavuma. Hey mani, ngibona idlozi eliphilayo impela mina mani, ake nishaye, siyavuma, ake nishaye impela, siyavuma. Hey, leli dlozi ngilibona liqhaqha ibopho, ngilibona liyala ukuthi nina nikuthole ukukhanya mani, ake nishaye, siyavuma, ake nishaye impela, siyavuma. Hey, ngibona mina kuqhaqheka ifungo, kuqhaqheka ngisho iy'bopho ezayiboshiwe, ake nishaye, siyavuma, ake nishaye impela, siyavuma. Hey, ngibona abantu abadala abavukile kwabafileyo mani, ake nishaye, siyavuma, ake nishaye impela, siyavuma. Hey, ngibona umlando wedlozi uyabuya impela mina mani, ake nishaye, siyavuma, ake nishaye impela, siyavuma. Makhosi amakhulu bogogo nabomkhulu, nine nabakhona ngingakazalwa namanje nisekhona, nine nangibheke ebuncaneni ngisho ekukhuleni nanikhona, nine ningakaze ningiflathele, nanihlale nimnami noma bengingayiboni indlela noma bekunzima, kodwa benikhona ngaso sonke isikhathi. Manginidinga beningomabizwa besabele, bekwazi ukusabela. Nanamhlanje kusenjalo, akukho kuyoshintsha. Thonga lami, namhlanje ngizokuphakamisa phakathi kwezizwe, ngizoncoma imisebenzi yakho oyenzile kulo mhlaba, ngoba ngiyazi ukuthi, thonga lami, kudala ushizila phezu kwesimo sendlela, uzama ukuthi ungiqondise endleleni ngoba bengekho lula. Ngiyazi ukuthi, idlozi lami, bengibona ngathi ayikho into engiyenzayo, kepha namhlanje ngiyabona kuyahlangana, yonke impilo yami iba ngcono. Dlozi lami, ngizophakamisa ukubonga ukuthi ukwazile ukungibekezelela nanoma amagama wami besengekho mahle mangikhuluma nawe. Ngiyazi ukuthi bese ngilwa kwesinye isikhathi, bese nginokuthela izangoma ngiwubhice ngobende inyama bengayidlanga, bese nginokungcolisa ubizo ngilenza intembi kodwa lingekho limbi. Kodwa namhlanje, dlozi lami, bengizothi ngiyazehlisa kuwena, bengizothi emphefumulweni wami, dlozi lami, sekuyavuma manje ukuthi ngibe ngowakho ngokuphelele. Ngiyazi ukuthi ngeke ngalimala, bengingaboni ukuthi bengiqeqeshwa, kepha namhlanje sengiyazi ukuthi bengiqondiswe endleleni. Indlela yedlozi ayikazi yabalula, kepha sengiyazi ukuthi ifuna abantu ababekezelayo. Sengiyazi ukuthi ukubekezela ikhona okwazala impumelelo. Sengikwazi ukubona izinto abanye abantu abangakwazi ukuzibona, sengikwazi ukufika lapho abaningi abangakwazi ukufika khona. Ngizothanda ukubonga lolu bizo engabizelwa lona uma sengikwazile ukuvula amadlebe njengoba sengiwavulile namhlanje. Ngizothi ngiphakamisa ukubonga, anginawo amaningi mathonga. Ngiyathemba lani khona niyavuka kwabafileyo, nizolungisa lo mhlaba osumushekile, siwagcwala inkohliso nenkohlakalo, lo mhlaba ongenalo iqiniso, ngoba sewugcwele abantu abanenhliziyo ezingekho msulwa, ngoba sesiyazi ukuthi imoya evukayo ayisafani neyasekuqaleni. Sesiyazi ukuthi sekunemoya eminingi evunguzayo kulo mhlaba, esengokuzomosha, esengokuzohliphiza, ethunyelwa abathakathi, ngoba abathakathi sebekuphakamisile ubumnyama. Kodwa siyazi idlozi selizophakama, selizosilwela. Siyazi ukuthi ngelinye ilanga iphiwo zethu lesi esingazizwa siyokuzizwa. Siyazi ukuthi lezi iphiwo zethu esingayiboni kahle, ngelinye ilanga siyokuyibona. Siyazi ukuthi ngelinye ilanga siyonqoba, siyofika lapho ekumele siye khona, kancane kancane. Dlozi lami, njengoba usho ukuthi angibekezele, washo ukuthi le ndlela ayizange yabalula. Washo, dlozi lami, ukuthi nawe ekuphileni kwakhe emhlabeni akaze kube lula. Washo ukuthi konke lokhu engikuzwayo, lokhu obukuzwa, washo ukuthi lapho mina engiqhubeka khona, la wena ogcine khona. Dlozi lami, wangithwala, dlozi lami, akaze wangilahla, dlozi lami. Ilokho engizokuphakamisela ukubonga namhlanje. Ngimagama amaningi namhlanje, angifune kuqedwa, ngoba namhlanje ngifana nokuthi ngithakazelela wena, dlozi lami. Phakama njalo, usungakhathali, bengaqeda amandla. Ngiyazi ukuthi usazohlangana nabantu bomhlaba abakhohlakele abazofika bekumoshele konke okuhle lokho okungenzela khona, bengiphuce ngisale ngingenalutho esandleni. Kodwa ngizothi, dlozi lami, ungangipheleli inhliziyo, masiqhubeke sihambe uhambo noma lunzima. Dlozi lami, ngiyakwethemba kukho konke engidlula kukhona. Ngiyazi ukuthi uyohlala uyinsingatho kumina, ngiyazi ukuthi uyohlala uwuthando kumina. Dlozi lami, uzube isisekelo mihla namalanga. Ngithi uma ngikumemeza uhlala usabela njalo, dlozi lami, njengoba uhlala wenza, ungakhathalelwa yimi nanemlomo wami onokukhuluma kabi. Dlozi lami, uzuthela intethelelo phezu kwesimo sompifula wami, ngoba, dlozi lami, ngiyakudinga la ngikhona. Inhliziyo yami la ikhona, dlozi lami, seyiyakhululeka ngawe, ngoba, dlozi lami, sengibonile ukuthi iqiniso lona lona liphi. Namhlanje ngithola inkululeko, ngitholile ukuthula, dlozi lami. Engathi ungangenza ukuthi ngenze kahle konke okufisayo, bese ngikwenza ngendlela efanele. Engathi ungangithobisa ngibe umntwana omncane phambi kwamehlo akho, emase ngiyayigobela phezu kwakho, dlozi lami, ngizokwazi ukuhlonipha amanye amathonga ncamane ngihlangana nawo endleleni, ngoba kulo mhlaba kuningi kakhulu kakhulu inkohliso nenkohlakalo ikhona. Ngize ngiyilindele isingawulimaza umphefumulo. Dlozi lami, ngiqinise, ungenze ngibe lo muntu okumele ngabe nguye, ngoba ngiyazi nezimo ngibhekana nazo ngoba wena ungethembile, dlozi lami. Wangithemba, dlozi lami, ngize ngingakhohlwa. Makuthi okuthi mase ngingehlela, mase ngiyakhumbula ukuthi wena wawungithembile, dlozi lami, mangingahambi iy'nkalo zami nezenzo zami. Uyazi, dlozi lami, ukuthi ngithanda wena, ngibheke wena. Namhlanje ngizokutshela ukuthi mina nawe simoya munye, siwumuntu oyedwa, singamawele, ngoba konke lokhu esikwenzayo, lokhu esikufunayo, dlozi lami, masibe monya munye mihla namalanga. Dlozi lami, uthandwe yimina, uSandile Simelane, imbongi yabaduduzi.